Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubabonisa ibandla okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa kuba siphinde sihlangane namhlanje futhi kube kuhle kudele ngendlela okuhle ngayo. Uyasithanda uNkulunkulu wethu, simelwe kumthanda. Mthande ngenhliziyo yakho yonke. Mthande ngengqondo yakho yonke. Mthande ngamandla akho onke. Mthande ngomphefumulo wakho wonke. Ubuse uthanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyabonga. Siqhamuka kwimpela sonto ebinomsebenzi omningi kakhulu. Sithi sibhizi sisebenza sakha, kodwa ngomgqibelo besinomhlangano omuhle we-council abefundisi basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngesonto saba nenkonzo yombhabhadiso enibonile ku-YouTube, engikholwa ukuthi ihambe kahle kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Bebebaningi abantu abebefikile, kanti bebebaningi abantu abebebhabhadiswa. Ngenxa yalokho sagcina siphuma late. Bekunesizathu-ke ukuthi babe baningi, babe ngaphezu kuka-20, ngoba ngifisa ukungeqi ku-20 kodwa ngeqile ngezathu-ke ezithile. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Ngiyacela sigoqe sikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siphambi kobuso bakho siyabonga ukulondwa nokugcinwa ngesakhe isandla. Ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo manje, uyibusise, ukhulume moya kaNkulunkulu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Okunye simbonga ngakho kakhulu uNkulunkulu ukuthi bahambe kahle bonke abantu seberipothile. Abanye-ke bahambe namhlanje, siyamkholwa uNkulunkulu wethu, simkhulekayo. Uyaphendula, alalele. Kodwa bonke abantu bahambe kahle, bafika kahle emakhaya. Siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Siqhubeka-ke nesihloko sethu esingu-number 4 kuma-items esasiwanikiwe siwakhulekela. Item number 4, ukungcweliswa ngeQiniso. Ngoba izwi likaNkulunkulu liyiqiniso. Sofunda-ke umkhuleko kaJesu, John chapter 17, ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Kufundeka-ke kanje, chapter 17 verse 17. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. uNkulunkulu wethu uyasingcwelisa. uJesu, indodana yakhe, uyasinxusela ukuba singcweliswe ngeqiniso. Siyambonga ngendlela emangalisayo. UNkulunkulu owenza izimangaliso. Sigcine sikhuluma-ke ngokungcweliswa. Saqala sakhuluma ngokungcweliswa kwegama lakhe esilonile. Sangena-ke ekungcwelisweni kukaNkulunkulu uBaba. Sifunda lapha incwadi kaPetro yokuqala, uchapter 3, uverse 15. Uthi kepha mngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhlizweni zenu. Nihlale ningabalungele ukubaphendula bonke abanibuza izizathu sethembele kini. Uhlala uready nje wena ulungele ukubaphendula. Verse 16, kodwa kube ngobumnene nangokwesaba, nibe nonembezo omuhle, ukuze kuthi kulokho abanihleba ngakho bajabhiswe laba abathuka ukuhamba kwenu okuhle kuKristu. uNkulunkulu ufuna uma simngcwelisa uJesu oyinkosi, sibe nonembezo omuhle. Kukhona ukuthi umuntu amngcwelise uNkulunkulu, kodwa kungabi ngonembezo omuhle. Athethe, alwe, athukuthele, kanti usengena esihogweni ukuthukuthela kwakhe. Ngikhumbula omunye umfundisi
owayesebenza nomunye umfundisi. Lo mfundisi lo ereporta ngaphansi kwalo mfundisi. Kwafika la umfundisi omncane esola umfundisi omdala ngokuthi akasahambisi ngokwezwi. Mayesemsola abesethatha isinqumo sokuthi uyaphuma phansi kwakhe. There was nothing wrong lapho, ngoba lokho ayikhuluma ngakho kwakuyiqiniso. Kodwa iphutha lila ngesikhathi ekusho akabanga mnene, akazange abe nenhlonipho, waba nolaka. Usathane wangena eqinisweni, usathane wangena esinqumweni esihle esiyiqiniso, akangakwenza ngobumnene nangenhlonipho. Ngamanye amagama, ungayenza into enhle eyintando kaNkulunkulu kodwa uyenze ngenyama. Hayi, angazi-ke noma niyangizwa yini. Uyenze into kaNkulunkulu eyintando yakhe kodwa uyenze ngenyama. Asikhulume ngokushumayela. Mhlawumbe ubiziwe ukuthi ume phambi kwebandla usebenzele uNkulunkulu kodwa ungakwenzi ngobumnene nangenhlonipho. Azathi umpostoli Paul kuTimotheyu, bahlonipha abantu abadala, ungayikhaci indoda endala. Ungakhohlwa ukuthi ukwenza intando kaNkulunkulu akusho ukudelela. Ukwenza intando kaNkulunkulu akusho ukuphakama. Ukwenza intando kaNkulunkulu akukwenza ube ngcono kunabanye abantu. Kahle kahle kukwenza ungabi ngcono. Ngihlale ngikhuluma lento. Ngithi ngingomncinyana kinani nonke eningibukayo ku-YouTube, eningilalele ku-WhatsApp. Ngingomncinyane ngoba imina enguweta ngiphethe ukudla. Mawungena e-restaurant uyokudla, ungena uhlale phansi kuze i-waiter kuwe ifike ikubuze ngakusiza ngani, bese kulethela ne-menu. Ngamanye amagama, ingane yakho lo uzoyithuma yonke into oyifunayo ngoba uyi-customer, wena umkhulu. Ahamba ayokwenza lokhu kudla kubuyise. Unelungelo lokuthi akuyonto engi-odile makungeyona. Unelungelo lokuthi ukudla uxolo abakulethele khona akukwanelisi ngoba uyi-customer. Ngamanye amagama, ngiletha ukudla mina, uyi-customer wena lasezulwini, mina nguweta, I'm a waiter from heaven. Ngiletha ukudla, ngakho ngingomncinyane. Kufanele ngikunike ukudla okuvuthwe kahle, ngikunike i-order lakho njengoba ulifuna. Ngamanye amagama, ngikhuluma iqiniso ngingakhuluma amanga, ngoba maye ko-waiter abakhuluma amanga, ngisho abefundisi-ke manje, balijikise iqiniso libe ngamanga. Bajikisa amanga bazama ukwenza iqiniso, akwenzeki lokho. Thina befundisi singabancane, the more isikhundla sakho sikhula, the more ezulwini uba mncane. Uma uyibhishophu nje, wena usenkingeni ukuthi ufuneka ukhonze abefundisi bakho, abashumayeli bakho, bonke abangaphansi kwakho. Uma u-Asha nje, Archbishop, ibhishop uzolikhonza. The higher you go, but ngesilungu the colder it becomes. So uma umkhulu umncane ngokwasezulwini. So bazalwane, asingalenzi iphutha. Masimngcwelise uKristu ezinhlizweni zethu. Mngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhlizweni zenu. Ihlaleni ngabalungela ubaphendula bonke abanibuza izizathu sethembele kini. Kodwa kube ngobumnene, ngilapho la ngikhona. Ukhuluma ngobumnene izinto. Uzenza ngobumnene nangobunono. Ube nokwesaba uNkulunkulu. Ukuze kuthi kulokho abantu bezwe abasihleba ngakho bajabhiswe. Labo abathuka ukuhamba kwethu bazojabhiswa kanjani ubakhaca? Bazojabhiswa kanjani ukukhuluma noma kanjani ngathi udelike entabeni? Wenze ngobumnene. Laba abathuka ukuhamba kwethu okuhle ukuze bajabhiswe.
Athi verse 17 ka1 Peter chapter 3, ngokuba kuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle uma kuyintando kaNkulunkulu kunokwenza okubi. Sikhona isikhathi la ukwenza okuhle kuzokwenza uhlupheke, kodwa uma kuyintando kaNkulunkulu kuhle kunokwenza okubi okwenza ungahlupheki, kodwa kungeyona intando kaNkulunkulu. Asenzeni okuhle bazalwane okuyintando kaNkulunkulu. BaseRoma 12 verse 1 and 2 uthi nikelani imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo nongcwele kuNkulunkulu. Bese 2 verse 2 ningalilingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentshe ingqondo yenu ukuze nibe namandla okuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Ngoba ngesinye isikhathi wena uzokwenza okaSathane contra intando kaNkulunkulu ngoba kuzokwenza ube comfortable. Kanti ngaleso sikhathi intando kaNkulunkulu izokwenza ukuthi uhlupheke, kodwa kuhle ukuhlupheka wenza intando kaNkulunkulu kunokungahlupheki wenza intando kaSathane. Ngoba sihlanganyele ezinhluphekweni kanye noKristu UJesu inkosi yethu. Mntakababa, lijulile lelizwe. Angazi noma uyalizwa yini. Kodwa-ke kuhle ngoba i-voice note le, uYouTube lo, ongakuzwile uzophinda uqale phansi. Uthi verse 17, ngokuba kuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle uma kuyintando kaNkulunkulu. Ngoba khona uhlupheke ngokwenza okuhle, kanti akusiyona futhi intando kaNkulunkulu le. Akazange akuthuma uNkulunkulu ukuthi kwenze, uyazenzela nje. Uyazenzela. Kuhle uma kuyintando kaNkulunkulu kunokwenza okubi. Wena wenza kubi. Ngokuba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye ngezono olungileyo ngenxa bangalungile, ukuba siyise kuNkulunkulu ebulawe enyameni kepha ephiliswe emoyeni. Bazalwane, nami ngilapho la ngikhona. Kufaneka ngikuse kuNkulunkulu, ngiphiliswa emoyeni kodwa ngibulawa enyameni. Ukufa enyameni, ukuhlupheka, ukushaywa, ukufa maqondana nesono, nokuhlupheka nenkinga obhekana nazo uyafa enyameni, kodwa emphefumulweni ubuphiliswa, emoyeni ubuphiliswa, ubuqiniswa liqinisa ukholo lwakho. Lunjani ukholo lwakho? Luqinile nje noma uyithoboka, uyilo mzalwane oshesha limale, uyilo mzalwane oshesha aphatheke kabi? Cha, kufuneka umzalwane one thick skin, isikhumba sakho siqine sibe thick. Makungena iva nje ligijime nje likuhlaba, akukafiki la kubuhlungu khona because your skin is thick. Phela ubuhlungu obuningi buqala lapha la kunegazi khona, la kunemthambo khona. Masingakafiki la kunegazi khona, akusuke lisayingenela nje iva ligijimela nje. Ngakho udinga ugxile, uqine ekukholweni, ube indoda. Sho njalo izwi lenkosi, bani ngamadoda ekukholweni. Ngokuba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye ngenxa yezono, olungileyo ngenxa bangalungile, ukuba sise kuNkulunkulu, ebulawa enyameni kodwa ephiliswe emoyeni. Nathi kufanele sibulawe enyameni. Ngikuthatha kanjalo mina. Ukuvuka kwami ngo-3 kubenzima. Yabona kona kulezi insuku ngangikhathele nje, kunzima. Ngithi ngiyaqinisela isikhalile i-alarm ingivusa. Kufike nje izwi elithi umsebenzi kaNkulunkulu lo akusiwona wakho. Bese ngiyavuka. Ngivuke. Ngiwenze. Ngoba kumnandi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Wazi ukuthi wenza intando yakhe. Uyena wathi angivula ikhaya lezwe. Bazalwane, qinani enkosini nasemandleni ayamakhulu. Iba nesikhumba esiqinile. Zithi mazikunetha ungezwa. Zithi mazikushaya induku ungabuza ubuhlungu. Athi mayingena meva ungabuza ubuhlungu. Because you've got a thick skin. Isikhumba sakho siqinile. uNkulunkulu wenze wana isikhumba esiqinile. Awangaba umzalwane obhidlikayo, okhalayo, ocomplainayo. Phatha kwawo ukuthi
ngilambile mina, anginakho okokugqoka, safa ukushiswa ilanga, safa imvula. Mzalwane ocomplainayo, awufile uqamba amanga. Hayi, asibambe la. Sishiya ngokuthi kuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle uma kuyintando kaNkulunkulu kunokwenza okubi. Asiguqe sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyakudumisa. Ngiyacela ukuthi ubonakalise amandla akho, ukhazimulise igama lakho. Busise kube yilo naloyo ilalele, noyibukayo ku-YouTube, nozoyishera. Mbusise, ubusise kakhulu laba abasebelalelile befisa ukungena ekhaya lezwi. Nalaba abayisherayo, nalaba abaletha abantu babusise. Siyacela Nkosi bangaphumi bahlale. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ake siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu. Ubaba uNzibande uyavalelisa. Uthi uJesu Kristu uyinkosi.